Iqashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Sinibingelele kuyibonani streaming. Sila edolobheni laseThekwini. Ngoba sazi sonke ukuthi namhlanje ziyishumi enyangeni ke kaMarch la sizobungaza khona eDUT kanye nabafundi bakhona ukuzalwa kobuNazaretha njengoba sazi ukuthi ke namhlanje usuku olukhulu lokuzalwa kobuNazaretha njengoba ke inkosi yamaNazaretha uNyazi lweZulu lulapha endaweni yaseMthatha njengoba amagumbi amanomhlaba onke abamaNazaretha bazi ukuthi namhlanje kwenzakalani nathi sizobungaza lolo suku kanye nabafundi balapha eDUT enqabeni edolobha laseThekwini sizolokhu sikuthatha sikubeka okwenzakalayo kuzo zonke izikhungo esihambelayo. Mina ke ngumntwana uhlahleni wakwaZulu ngibika ezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eThekwini. Njengoba isebeshilo igama uSiphokazi wakwaDlamini ngiqhamuka eHarding. Most of you guys are familiar with my face because ngisebenza khona la ekhaya. So usually uma ngaba ngizokhuluma namahloni but ke usually uma ngabe ngizokhuluma especially into ethinta ibandla lethu I usually start with umhlabelelo ne. So ngiyacela ningisize ngibhimbi ke mina bakithi. Ngiyacela ke ningisize. So baba nje amavesi amabili amathathu bese ke siqala inkulumo yethu ngisho. Sisandinda
njengoba sengishilo ukuthi umphambi kwenu Siphokazi akaDlamini. I was tasked with a very difficult task. So namhlanje I'm just going to speak on 3 things. Because of time, angibona ukuthi ngizoyicover zonke. So I'll just keep it brief and short. Sikhulume ngalezi ezintathu engizozisho manje. So namhlanje ngifuna sikhulume ngento ezimbili ezibalekile ezizokwakha ikusasa lenu. So ukubaleka kokufunda njengentsha kanye nendima kaNkulunkulu. There's this quote ethi education is the key to success. Angisho nonke niyayazi. So what this quote initially means is that it opens doors and opportunities, and it also empowers you as a person to achieve your dreams. So ngiyacela ukuthi uma ngabe the time usuke ekhaya wathi uzofunda ngisho e-DUT. So wena uma ngabe usufika usuwenza okunye owasuka ekhaya ukutsheliwe ukuthi owasuka ekhaya utshela abazali bakho ukuthi uzokwenza la, musufika la esikoleni usuthola abangani abaronke, usuyakhohlwa into owasuka ekhaya uthi uzoyenza la esikoleni. So ngiyacela ukuthi can we please just focus on what we are here to do. Sizofunda, kumele mangabe siphuma la siphume nani nama qualifications wethu. Angithi siyezwana, sikhuluma nanda nama first year. So ngiyacela guys, whatever that you do, make sure ukuthi ama studies wakho afika kuqala. Angisho usengethulile uMathunjwa abangazwanga ngosiphelele ngakwanzuza isibongo edabuka empangeni phansi kwenkosi uZungu eMhlathuze ufuna ngiphuza ngiyo futhi eMhlathuze. Ngibonga kakhulu nje ukuthi ngime phambi kwenu ngifuzisa ngathi uNkulunkulu angangipha amazwi ngobungane bami ke ngiyayibhidlela nje noma ngikhuluma. Ngibonga kakhulu kubazali abakhona phakathi kwethu, bese ngibingelela futhi nezinhlaka ekhona ngizokhuluma ngesizulu. Inhlaka ekhona zenathesa ekhona ekhungweni kulesi sikhungo kanjalo na ku national ngiyabingelela kakhulu, ngiyayithoba kuningi. So itask enginikwe yona ke mina incane kakhulu, ngizokhuluma nge-rest life. Ungangivalela lapho mfowethu Madini. Ngizokhuluma nge-rest life, rest and after isikole. uMathunjwa wathi kuthinta kancane nguproducer wohlelo le-current affairs elibizwa ngendaba kweGagasi FM, lusakazwa Alex wakamthiyana, lungena ngomsombuluko kuze kube uLwesine. Producer ke wenza into efana nale ngangenza la ekhaya, uorganizer, ukufundisa umsakazi ukuthi yini okumele ayikhulume, yini okumele angayikhulumi, ukhuluma ngasiphi isikhathi, siyani nezimakethe, sidlala neningoma. Umsebenzi wami ilowo. Kodwa ngaphambi ukuthi ngithi ukukhuphuka kancane nalokho engize ngakho, ngizofisa umuntu ozongilekelela ngale nglazi ayishaye ngaphandle nangaphakathi. Malikhona ipeni nje uzoyishaya ngaphandle nangaphakathi sibe siqhubeka. Noma ngabe ubani ozoyishaya nje ithi ngqe ngaphandle nangaphakathi. Ngaphandle nangaphakathi. Noma ngabe yini ezokwazi ukungena kule klasi noma ingangeni kodwa ezoyishaya ngaphandle nangaphakathi. Ngiya enkulumeni kaDokotela kule nto engizoyisho ake ayithinta kodwa ngicabanga sekhohliwe ukuthi ukwathini kodwa ngaphandle nangaphakathi. Alright, uyishaye ngaphandle nangaphakathi. Kule class angichazanga ukuthi ukuyishaya kwami ngaphandle nangaphakathi, ngisho ukuyishaya noma kodwa ngithe ngaphandle nangaphakathi. Sisendlini la, sisehholo. Ukushaya le glass ngaphandle nangaphakathi ungayishaya la 1 phumele emnyango, uyishaya futhi 2 uyishaya ngaphandle nangaphakathi.
The significance of critical thinking is the reason why sihlangene la namhlanje. Ukuze wazi ukuthi uyaphi, udinga ukuthi ubuke izinto ngeso eli-extraordinary. Kusho ukuthini lo? Is to think things that other people don't think. So, life yase-resi, impilo efanayo nje nazo zonke impilo, but there are things that you need to unlearn. We keep ekhanda lakho mawufika e-resi. 1, awusekho kimi. 2, uhlala endaweni eyidolobha yonke into iseduze. Asikho isidingo sokuthi abantu ohlala nabo bakwazi ukuthi wena uyiqaba ngoba ungasenkandla, noma uyashaya ngoba ungasenquthu, noma unesitayela ngoba ungakamasha. Asikho isidingo salokho. 2, abantu ohleli nabo e-resi, abantu ongakhulanga nabo, abantu ongakhonzi nabo, abantu abangabona abangani bakho. Bayazi kodwa ukuthi uyiNazaretha ngoba bazobona izinto ezimbalwa, umculo odlalayo, zinwele, indlela ogqoka ngayo njalo njalo. Right? Kodwa umehluko nawo, abantu abezokukhohlwa ukuthi ubenze bafila kanjani, but into oyisho kubo mohlangana nabe passage basangayikhohlwa. Umuntu akakhohlwa ukuthi into oyishilo wena imenze yena waziswa kanjani, kodwa uyakhohlwa ukuthi wena uthini. Meaning, uma uzokhuluma into uhlangana nomuntu e-resi e-passage, noma uhlangana nomuntu e-lecture hall, noma uhlangana nomuntu e-library, loyo muntu into oyishoyo uyithatha ihlanganise nebandla ngoba wena usukwaziwa ukuthi ukhonzaphi. Umbuzo uthi, uma abantu bencoma ushembe bebona isenzo sakho, kukwenza uzizwe kanjani wena lokho? Kanjalo futhi nokushelela kwakho uma abantu bethuka bathuka ushembe. Ukuhlala kwakho e-resi, abantu ababe nesithombe esihle noshembe ngawe ngokuhlala nawe e-resi. 3, uma kwenzeka kudlula the rest life kuya to impilo usebenza noma usuthola umsebenzi, abantu abakhohlwa ukuthi bayahlangana nawe kuphi and wabatreat-a kanjani. Bayakukhumbuza noma ususebenza. Kuleli holo sike sahlangana ngo-2018 dokotela. Kukhona into engangiqala ukuyibona la ngiyazi ku-TV. Ngiyintatheli ngokuyifunda bengifunda e-City Campus ngisela ekhaya. Khona into eyenzeka mase kukhethwa ubuholi obusuke buzongena kuyitheme esuke ilandela. Kuyiprocess ethi ayicishe ifane nalesisebenza ngayo endabeni yepolitiki. Kuzoelekthwa i-BEC njalo njalo. I-BEC ke ileli komite lihlelo lomcimbi esihlangene ngawo namhlanje, ngisazobabona nje unyaka uma uqhubeka. Bonke labo bantu basuke behlala ema-resi bephila ney'ngane engamaNazaretha ney'ngasiwo amaNazaretha. Kukhona indlela ethile okumele ukhulume, kunamagama okumele uqaphele ukuthi awahlali olimini lakho ngoba ayamakha noma ayambulala umuntu osuke uhlala naye-resi. Kwathi kuyileyo process dokotela, kunensizwa ehleli lapho kuhleli khona leya ntokazi esikibha semnyama eyasikazana nenye insizwa ehlela ngoba bebanga ukuthi abantu abaphakanyisiwe abavumelani nabo. Bazoyikhumbula babekhona leyo case. Khona leli holo la ngiyakhona kusekuthenini kuney'nqumo ey'thathwa kunzima, ey'thathwe ngobungane, kodwa uma usuke unesisekelo sokuyithatha lezo nqumo ngokulekelelwa abantu abadala, uba nayo inhlanhla yokuthi zigcine zizala lokhu esikubona namhlanje. By the way, influence yokuthi leyo meeting igcine iqhubeka ngalelo langa, the influence omuntu wesifazane angengumkhombo khona naye la endlini. La ngibheke khona kusekuthenini izinsizwa nanentokazi ema-resi, there's this thing esibiza nge-toxic masculinity or masculinity kubantu besilisa. It's okay to address umuntu without including i-gender. Thatha ubulili bomuntu kubeke eceleni, address umuntu njengomuntu. For example, abafana bawukuthi angiyena wakini uhlangana name-resi ukuthi experience yakho ngomfana uyithathephi angihlangana nalokho. Right? Same way, zinsizwa ukuthi amantombazane anje or angithintwa intombazane, angizudlela esitsheni esidlelwa intombazane, uzolamba e-resi because lezingane ziwodadewenu. Le masculinity osuka nayo ekhaya yokuthi mina kwenziwe ukuthi kimi uzomela uyiyeke. Yaphela. Uzofika emsebenzini kukhona umphathi wakho oyindiya, wena ngoba amandiya uyawanyanya unenkolo lethile ngawo, uzongaphili kahle emsebenzini bazokuxosha.
uzohamba uyosihlupha lapho sitshontshele inkomo. Ngicabanga ukuthi masibambe kanjalo siyokwazi ukuthi le glass siyishaye ngaphandle nangaphakathi. Ngiyabonga. Zijabile namhle zitha zethu eza zehelisana sizobungaza ukuzalwa koNazaretha. Sesibe nenhlanhla yesibili noma ngithi inhlanhla, angazi inhlanhla ngithi izindaba. Baba former chairperson Nathesa yonke jikelele, ama former MEC members, bese siba nobaba wethu current chair ka-national. Baba siyathokoza kakhulu. Ngizocela ukudeda lelithuba angazi noma inhlanhla noma ngizothi yini. Akusinto encane ukuthi unikeze umshumayeli umbhovo. Hayi akusinto encane. Umshumayeli anikezwe yini? Kanti ubani ozalo mule. Baba umshumayeli Gcwensa. Hayi baba. Umshumayeli akakhale. Chavale, oh. Hayi nje ngolwazi analo, hayi njengomuntu nje maziyo ukuthi critical team usebenze kakhulu nobaba uzalayo. Manje bangibona nje vele ngicabanga ubaba ibikelela isihlalo weNathesa National Baba Ndosi, former chair, former deputy, umsakazo nshaka phakathi nangaphandle, udadewethu othe akwazi ukuhlabelela kodwa uhlabelela kahle. Ngibikelela iNathesa yonke yonyazi ngeyinhlaka zonke, protocol observer. Ngibuka izizukulwane esinenhlanhla
hlamba ngizokhuluma okuningi bangihijackile babamahayi engiphuma kwenye indawo bathi dlula nana ngokubanga ukuzama ukuba isisebenzi kadlula bona umathunjwa lawo ngibona nezizukulwane esilenhlanhla ngoba today khona ubaba umahayi abanenza ukuthi inkolo yomNazaretha nicabange lingagcini kwaZulu ngoba yikho local izinto ezithinta ubaba umahayi zi-critical ngampela ngoba ama-challenge esibhekene nawo ukuthi inkolo yethu yomNazaretha sidifana ngendlela ezihlukene kakhulu. Abanye bathi ibandla lakaZulu, abanye bathi ibandla lakaShembe. Asilona thina ibandla lakaShembe, siyibandla likaNkulunkulu, kodwa uShembe ilento ekade ichaza umoya oyingcwele owanikezwa umzazela isuka kaCeza ebheke kwesikamthimkhulu kaMalindi eThaba Mhlophe ukuthi wena uyofika ube uShembe. Itendala ngithi nesisizukulwane esinenhlanhla thina sike saba seyikoleni ekuhlekiswa ngathi bethu uthisha bamahayi besephelelo prep ayikalungu uzithishi prep mungasekho abese ethi kule royal phambili cela lisho ukuthi ngisondapi vele sengimakile mina ukuthi ngingala ama-missionaries angikwazi kodwa asihlukumeze kodwa ingoba nawo ayingenalo ulwazi. Siyabonga-ke namhlanje ngoba obamahayi bayawakhanyisela ukuthi buyini uMnazaretha lobo sikucelebrate la osebuqede 115 years kodwa kwathiwa yinto yomuntu omnyama izophela. Washo umntwana ngisonta eweseli kushawa ihlombe elikhulu ezomunye Church of England, angazi Church of England London la South Africa, kushawa ihlombe elikhulu kwakuthi mase kusele mina ngiyola igcine sekusele wesithathu akakafiki ngisho kumina sebeyabona kuza kumina baqala kwakusengcukwini la kuleso sikole uthisha uGumede lo ngisamkhumbula kodwa ke ngiyamthethelela ngoba ngiseke emhlabeni ngoba ngikho bese kuthiwa ngqoko uhleka iclass lonke abese qala nothisha ayifaka ipropaganda nawe wenza kule nkolo yomuntu wafaka amakhasi esidabana ikhuluma izinto esi-experience-ile kwakuyiphupho ukuthi uma isushina emfundo ephakeme ngakhulunywa ngoShembe nabo bamahayi bese seyikoleni eziphansi babengayazi ukuthi approach yokuthi ngoba ayikho into ayikhuluma ngoShembe enangibazi basinda kanjani ngoba eNazaretheni ngiqeda ingane iqeda umatric i-University Nyamalala qeda umatric i-University ngabonakala kube yilezo nalezo ezinenhlanhla letha alone ipolitiki igcine isingene kodwa today ngoba nanamuhla Nkosi kusenguwe owachitha izitha zethu uShembe waba nesu ngoba uhleze nesu ngomsebenzi wakhe awulalele udakeni eyombuzo uNkulunkulu njengoba celebrate 115 years ukuthi leli bandla lizoqhubeka njengoba usuzongibiza eyisiqu sokuqala ubhombela noma lizophela wathi uNkulunkulu leli bandla ngeke lisaphela seliyoba khona kuze bephakade ingakho inkosi ilanga ethe mayiqala ukubhala isabelele ngoba ubaba omkhulu ugcine ku-219 kade ehlola indlela yakhe ethi lesilizwile webaba mkhulu sahlulwa uwenza webaba mkhulu kodwa uqale gospel evalelisa kobaba kaKhubisa nobaba bakaMlindi ethi izani maZulu siyibonile inkosi yenu leso sihlabelelo soku-218 esephuthuma ethi uNkulunkulu
akayogcina kamhlaba uyalingana kwesikamntanzini nangu baba Mahaye esephazamisa umlungu umthambe ke sethi uyahamba ephuthuma ethi uyogcina kaMbazini ethi umlungu indoda yakhe yaphoka. Akithi lento fanele ujule ukuthi ushembe ubani ube critical thinker sizozama baba ukuthi ushembe ubani ma ekwazi kodwa akusona lesi siqo noma kubona ubungoma akubona ukubhula okwakwenza ushembeze lezi zinto kodwa ushembe umoya oyingcwele wawukuye ali kwawona ethi no apho kumyeni wakho lapha eplazini watshala imali ngebhodo uqala wakubhekwa ngamabhodo ukuthi ngisho emsamo ekhaya watshala imali wafica ukufika kutshelana usho baba mkhulu funa ipiki legenda siyilapha ensimini enakholwanga lomlungu lebala baya ensimini wathi baba mkhulu ibhali la imbala laphuma ibhodo linyenyavu yemali. Uma sedomlungu ngizokubonga ngani shembe sekhipha inkabi leyo siyaziyo thina kulembala sethu baba mkhulu enoyibeka inkosi elandelayo yoyibuza ngoba wese kade evalensile ethi sesiyibonile inkosi enimbali nokhanya ngaleso sikhathi we-introduce ulangaphuma sikothe kubantu ngoba lesi sihlabelelo yathi mayisihlala inkosi ilanga sa yafika yaba yiso lezi sikababa mkhulu sika 218 wathi inkosi yofika isibuzi kodwa ke la ngikhona ngisekutheni inhlanhla yenu namhlanje umuntu ongathi uyahlubuka ngoba engenalo ulwazi lwenkolo uNazaretha ngabe kuthanda yini ubaba Mahaye wahamba azajula ukuthi lobu uNazaretha budala kulo 115 years kodwa kuphela thina sabe balotshwa 10 March 1910 kodwa babuvele sebukhona akithi ithi inkosi ngokwesihlalo ngibuye emhlabeni kusho ukuthi vele le research baba Mahaye iyona uqinisile baba Mahaye mina ngikhule ngazi ukuthi uNkulunkulu umlungu usathana umuntu omnyama ngakhala ke baba Mahaye sekuhlekiswa ngami esikoleni ngavele ngahamba ngelunch ngabe ngisabuyela eklasini bheke ekhaya kukhulu ukhulu ke wazana ubaba belungile ukhulu bewuhlala kakhulu kwakulaba bakhokheli laba njengomashezi ababona baba inhlanga lezabakhokheli ifika ukhulu uyathunga wethunge eMnazaretha ibuke ibekela abome ibekela ibuka ngeneni yathunga bese ngiqhamuka yini wena wabuya ngalesikhathi esikoleni hayi mina sengingafuni ke esikoleni thisha kumente uhlekisa ngami ngale ukusonta kwesikusontayo la ekhaya khulu uhlekisa ngawo ngokuthini uthi ushembe wandiza wafaka amakhasi esidabana wavele wathatha induku kukhulu ukuthatha philoko ukuthatha aka-apply i-critical thinker nokuthi lo mntwana afanye umthatha ngathi kunenhlanhla ngakhala ngabaleka ngithe masengale ngathi wandiza impela nangu ukhule ngishaya uyabona ukuthi i-propaganda ngebandla lamaNazaretha bangaka abantu zingaki ingane zamaNazaretha ezalahleka ngalowo propaganda ziningi but today ngoba uNkulunkulu ibandla lakhe walifungela wathi ngeke lisaphela waba no option B ukuthi no let me introduce inabasho let me introduce inathesa above that what let me introduce isiqhebele ngoba ubiyela ibandla lakhe well ngizwile ukuthi u110 kodwa futhi sikhuluma nama-student baba Mahaye sengihlala phansi kufanele sazi ukuthi kumnandi kunje lapha esikoleni kodwa siphethe amaflegi amathathu kufanele aphephezele ngathi sipromote academic excellence singagcini sekuba nje wena nabashu wena nathesa akakasho ubaba Mahaye wena siqebetho sizazi njengoba sila
khona into efanele siphume nayo siyophilisa amakhaya, siyophilisa umphakathi kakhulu, siyophilisa ibandla lethu, sikwazi nathi ukucontribute embusweni kaNkulunkulu. Fanele sichoose abangani ngendlela okuyiyona. Choose your friend correctly. Khona abantu ababangani kanti bafuna ukugcwaliselana. Yilo akazi ufuna ukugcwalisela nalo akazi. Yilo uyacabanga ngaze ngacabanga intshumayelo eyashumayela umfundisi yamadoda agcina ubaba kaMahaya, umfundisi ugcwele ubaba manje kunentshumayela ayishumayela eNtabeni. Nayikhumbula amadoda agcina sebulalana enyathengisa ingo kanti sifaka umuthi. Kwakulabangani yilo uthi ngizoba umngani wakhe khona ngizomgcwalisela. Nalo uthi nami ngifuna ukuba umngani wakhe khona ngizomgcwalisela. Uyazi abangani kwakubani? Kwakwembongolo. Yazazi imbongolo. Nangwe. Athi ngibona ufuna ukuba umngani wembongolo, ufuna ukugcwalisela. Yathi imbongolo ufuna ukuba umngani wengwenya, ufuna ukugcwalisela. Ngenzeka lo mngani wakho usecikekile nje uthi uyiNazaretha. Ufuna ukukhipha kuline, ufuna ukugcwalisela. Ucikekile ukuthi ama-modules akho waphasa kahle. Choose your friend correct. Choose umuntu ozokumotivate, ozoku-encourage, ozokufisela okuhle. Yaphuma ingwenya yathi wembongolo mnganami ukuphi? Yathi imbongolo hey ngwenya ngikhona mnganami. Wenzani lapha? Athi hayi ngiphumile emanzini ngisathamela isigcaki. Athi hayi mnganami akwesambe sihlole lana sihlole namasimu ngoba ngathi kwabafana abalusayo kulela ngoboni nanku umbila kwenza uhlole nje ngibode ngena kanjani. Athi ngwenya pho ngizohamba kanjani mina le ndawo ngoba ngifaza uhuqa ngesifisa indaweni. Khululeka mnganami ngizokubeletha. Manje mawuyidla lento awujahwa yini? Hayi mnganami uyajahwa bakushaya muka udla umbila wabo. Kodwa sizothula mnganami sithi tu. Ngoba mase ngiqedile ukudla umbila wabo bese sibuka. Kodwa wena uzobuthola ukubuka iview yangaphandle ngoba kade ukuhleli ezibeni. Choose your friend correct. Umthatha imbongolo wabeletha, uzobeletha kumngani kanti ubeletha kumngani wabo. Bangena ensimini ubukizwe yena. Yawukremuza imbongolo umbili. Yawukremuza imbongolo umbila. Bahleli lapha emakhaba nakini. Sithi imbongolo kungwena. Aphakathi nensini. Yazi mina mnganami khona into engifikele nje ngakwazi ukuthi mayisifikile ngevini. Ithi ngwenya yini? Uvele ukuthi angikhala ngithi ithi ngwenya mawusukhala sila abazosizwa labantu basijahe ngezakini. Athi impela bazosijaha kodwa kusavumi nguyibaba. Ngoba yinto nje evele ifikele yasho yakhala. Kwathi wagijimani nazi imbongolo iqeda umbili. Agijima bafana bashaya ngezagila yashaya ingwenya. Yagijima ingwenya yawa phansi yahuqa ngesisi yayongena ezibeni. La mbongolo yabaleka. Yathula ingwenya. Ngidayisa kanje. Ayikulungile ngizoziba nje insukwana. Kube ngathi umngani bethu buyabuka. Thengelila ngaphumela esigcakeni ingwenya. Wembongolo. Yathi imbongolo yebo mnganami. Hey. Akusihlola iziba lemfuleni. Sambe nje ngoba lo mfula mkhulu siyongena phakathi. Hawu mnganami mina ngikwazi nje ukuphefumula emanzini. Khululeka mnganami ngizokubeletha. Usho kanje usekhohliwe. Semgcwaliselile phela kanti lo wakhohliwe. Yes imbongolo yabeletha emhlani wengwenya. Yachuza igwenya yafuna ukuba nje impela sesente. Ithembisa iphakathi sente nezimo. Yathi yazi imbongolo khona into engifikele engakwazi ukuyibamba. Masifikile athi yini le mase ngiphakathi kanje nezimo vele ukuthi angicwile ngishone phansi. Uthi pho manje mina ngizokwenza njani ngoba ngikwazi ukuphefumula phakathi emanzini. Wathi nama ngazi lethi vele ngifikele yacwile. Labangani babicabanga ukuthi babangani kanti bayacwali. Yakwiliza ingwenya yakwiliza imbongolo yazama yaze yawuphumela phansi. Njengoba lapho ungakhethi umngane ozokukhwelizisa futhi ozokwenza iphupho lakho
ungalifezi into ebalekile ukumethemba uNkulunkulu wethu ukuthemba ushembe uhlale kuye ufunde osufundile ufunde kusasa ukwazi ukuthi uyonikela udonsa abanye abantu ungaphumike la mawusunemali and lento ngiyayithanda ishow baba uMahaya yokuthi ngoba ibandla lamaNazaretha line economic policy yakhe ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngayo noma libalele noma liyana kodwa yenze njani lime lonke ipromoter leke show baba uMahaya ukuthi asihambe siyoyisebenza khona sizo elevate poverty siphinde siqashe zona izingane zamaNazaretha siphinde sifukule zona ngalawo mazwi ngiyabonga mphatha uhlelo ngiyabonga ngiyacela ukuthi sesiyangasemaphethelweni kodwa bengeke siphethe ikhekhe lingekho ebezolanda siyabonga kakhulu ukukhona benu phakathi kwalomuzi walapha eDUC kakhulu ke njengoba sifike ngesikhathi esifike ngaso nje usuku lwesulude kakhulu siqale eMUC sihamba wona lo mcimbi sasuka saye eHoward eMUC bekhona yena umshumayeli uCwenzi eMUC sase sisho sizoficana lana kodwa sisayoqala eHoward futhi saya khona njengoba sesilana ke usuku leso sesiyaliphetha lapho lobe lude kakhulu kodwa ke siloku sibone izinto ezinhle njalo nezwi lami kade ngilongicula selizelasha manje nangisezocula siyabonga kakhulu nje bafowethu kwiBC lapha ekhaya ngokuhlelela lento enhle kangaka esihlele yona nakuyena umshumayeli ngokukhona kwakhe njalo uma simcela sinathesa uhleze khona sengathi engangayeka ngaso sonke isikhathi bekuyilokho bafowethu isikhathi esibalekile angiseze ukukhuluma lokho nje okwangempela ngicabanga ukuthi ilokho bafowethu wena sesahlanganane wena sesahlanganane
MEC ukuthi ikwazi ukuzivakashela ukuvakashela abantu abadala ke kukhomba inhlahla lokho kakhulukazi abakuphethe MEC bafethu ngicabanga ukuthi ngizwile ukuthi binama events awu3 ebekumele uhambela kodwa ithena kanjani namhlanje izogcina ifikile eDUT. Sabonga kakhulu kanye ne-former MEC kanye nawo zonke ihlale eziphakathi kwethu ezake zaba khona kusukela kuSenzisimkhulu ubaba uMvubu nobaba uMpungose kabuhlalo 2008. Sisekhona ke lapha eDUT mbukeli webonani streaming lapha eduze kwami ke nginensizwa umshazi baba umshazi sibonga isikhathi sakho sikubingelele sikwamukele kuyibonani streaming mhlambe kafishane baba sicela usichazele nje kafishane ukuthi ukuba khona kwethu la eDUT kusho ukuthini. Uba khona kwethu eDUT kuyinto ewumlando kakhulu nento ehlala njalo esivuselela ukuthi singubani ikakhulukazi njengengane zamaNazaretha esikhungweni semfundo ephakeme. Uzokhumbula ukuthi namhlanje ibandla lamaNazaretha liqeda 115 years la recognizedwa eNingizimu Afrika njengebandla eliexistayo. Lidala kunaleyo minyaka leyo. So kuba khona kwethu namhlanje kuyinkonzo yokuvuselelana ukuthi amaNazaretha akhona lenkolo indala nanoma ngabe kuthukuphi sesikhungweni semfundo ephakeme kodwa ungakhohlwa ukuthi usuke ekhaya kukhonzwa ndlelani. Mawufika phakathi kwabantu abangesiyo amaNazaretha uyiphatha kanjani ukhonza ndlelani futhi phakathi kwabo. Usuku la namhlanje nje ukuligoqa luyilokho kahle hle. Baba Mshazi sizwile nezinkulumo zakho ngaphakathi ezakhayo siyabonga baba nesikhathi sakho nje ukuthi ube nathi masicela la kuyibonani streaming usiphe sona siyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu nami sengathi nani ningakhula ekakhulukazi ekukhaveni imicimbi efana nale ikakhulukazi njengoba kuyivela kancane ekuthenini ungabona imicimbi esuke iqhakambisa ubuNazaretha esuke yenziwe yintsha yaleli bandla ishuthwa ngalolu hlobo. So kwanathi kuyasikhuthaza ekuthenini nanoma ngabe kuthiwa sikuphi la sikhona kodwa sihlala sibheka amavideo asikhumbuze ekhaya asikhumbuze inkolo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Uyena ke umshazi lo kade sikhuluma naye la eDUT njengoba kade ke ebeka ezinye zezinkulumo ezihlabahlosile sisekhona lapha eDUT njengoba sazi ukuthi ke bekugujwa ke usuku lokuzalwa kobuNazaretha. Lapha eceleni kwami nginedange ubaba ke uNgogi noma ke udokotela uNgogi Mahayi. Baba Mahayi kusho ukuthini ukuba khona kwethu kulomcimbi omkhulu kangaka la eDUT? Ukuba khona kwethu lapha eDUT usho into engachazeki umuntu ongathi angayichaza indaba enkulu namhlanje lapho ibandla elikhulukazi eAfrika ibandla elikhulukazi umhlaba wonke ibandla lekabhombela isitemela samampondo ligubha noma li celebrate iminyaka e115 ikhulu ne15 leminyaka kusho into enkulu ke ikakhulukazi uma lokhu sikwenza ezikhungweni zezemfundo eziphakeme njengama university njalo sibone ihholo ligcwele sabona umhlola abantu behleli phansi kumpintshene kwacaca ukuthi usuku olukhulu ngempela sikujabulele nathi bayingxenye yalo. Uma usathinta indaba yokuthi ekhungweni zemfundo ephakeme mhlambe nje mesingabala isifundazwe lesi saKwaZulu Natal mhlambe ke iziphe ezinye izikhungo zemfundo ephakeme ebegubha lolu suku la namhlanje ozaziyo ongazisho kafishane? Ngingasho ngithi eHoward College bekugcwele kanjena eUniversity of KwaZulu Natal eMUT ngiyazi ukuthi bekugujwa lolu suku University of Zululand bekugujwa lolu suku ne-University of South Africa beligubha lolu suku cishe zonke izikhungo ezikhona nama-TVET College ebeligubha lolu suku kodwa mina ngikujabulele kakhulu ukuthi ngithola ithuba lokuba ngethula isifundo noma ilecture ngobuNazaretha lapho ngikhulume kakhulu ngemvelaphi yabo ngisho ukuthi yona inkolo endala yobuNazaretha eyabakhona kusekelwa inina umhlaba kungisizileke lokho bangikwazile ukuthi ke sibuke nenkolo yobuNazaretha philosophically apply critical thinking ngoba isiprofeto sikamqalo wendlela yila ngamalanga inyanga yezulu uthiko lenkosazane unyazi
ivangeli lodwa ukuthi akufundiswa abantwana ezikoleni ngoba kuhamba bekufika isikhathi kuleli bandla nasemhlabeni okudingeka abantu abayokwazi ukuba bathatha inkolo leka Shembe bayibuyisele endaweni yayo okuyindawo yayo okuyindawo eglobal okuyindawo umhlaba wonke. Ingakho umthandazo uthi mesabeni uJehova zukanezwane ngcina imithetho yakhe nibalana uJehova nceke yakho Moses wasibuyisela kuye kwedukweni kwethu ukuze sibe ngabantwana bakhe njengoba sasingabantwana bakhe kakade okusho ukuthi kusekela umhlaba wayekhona uShembe ekhona amaNazaretha ukuthi sibuka ngenyama asibuka umoya wasezulwini ebese siyadideka. Baba Mahayi Dokotela, siyazi ukuthi kuningi ebesingakuhlomula namagalelo akho esiwaziyo uma ukhuluma lezi indaba eziphathelene nenkolo yobuNazaretha. Ngenxa yesikhathi sibonga kakhulu baba isikhathi sakho osiphe sona siyibonana streaming. Siyabonga, ngibonga kakhulu kuwena Mageba mntwana omkhulu nebonana streaming. Indaba inkulu mina nani nesiqabetho mhla ka21 kuyo lene phezulu ezimbali izodibana baba eCapital. Siyabonga baba kunjalo. Thank you. Uyena ke lo ke uDokotela uMahayi owaziwayo ke ikakhulukazi ngenkulumo zakhe ezakhayo incitha buchopho yakithi eNazaretha. Mina ke ngumntwana unhlahleni wakwaZulu ngibika ezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eThekwini. Sisekhona mbukeli omuhle webonani streaming la eduze kwami nginayo inkosazana ezochaza nayo kafishane ukuthi ukuba khona kwethu la eDUT ngabe kusho ukuthini siyibandla lamaNazaretha. Sanibona okhulumayo uSiphokazi wakaDlamini Ntombi yaseHarding. Namhlanje besibungaza usuku lokuzalwa kobuNazaretha sibese senza i-opening function yeNathesa yaseDUT. So siyabonga kakhulu ngokufika kwenu uzosisingatha nokusingatha izingane emcimbini wazo. Siyabonga kuNkulunkulu uShem unyazo wezulu ukuthi usiphile leli thuba ukuthi sikwazi ukuthi sibungaze lolu suku olukhulu kangaka ebuNazarethini. Siyabonga isikhathi sakho siphe sona sathi uNkulunkulu ngagcina iqhubeke njalo nenkulumo zakhe ezakhayo kwethu. Siyabonga sengathi nani uNkulunkulu anga-expanda nje umsebenzi wenu nazi umhlaba wonke. Siyabonga. Yena ke uSiphokazi wakwaDlamini inkosazana ibelokhu ikhulume njalo ngenkulumo ezakhayo. Sisekhona lapha ngaphakathi eDUT njengoba lapha eceleni kwami nginobaba umshumayeli ubaba uGcwensa abuye abesekomidini lika National. Baba umshumayeli uGcwensa kuyintokozo ukuba nawe la kuyibonani streaming. Kusho ukuthini ukuba khona kwethu? Angibingelele kubabukeli bebonani streaming, ibingelele kumaNazaretha onke onyazi ngithi happy 115th birthday uNazaretha. Njengoba silapha eDUT msakazi abantwana bamaNazaretha abaseyikhungweni eziphezulu zemfundo phecelezi babizwa ngeNathesa banabo bagubha ukuzalwa komNazaretha njengoba ibandla lamaNazaretha lamhlanje liqeda iminyaka ewu115 lasungulwa lalonjwa ngo10 March 1910. uNkulunkulu enenhloso ngalo lilokho eliqhubekile lilokho elisindisile izwekazi laseAfrika. Sijabulela ukuthi lamhlanje siyingxenye laqalwa okhokho bethu leza komkhulu leza kobaba nathi sakhula kulona. Lamhlanje siyabona lobukhulu bukaShembe uNkulunkulu amsusela bona kwabo entabazo kaNontanda Bathakathi. Ngiyazi kuningi esingakhuluma kungashona ilanga njengoba nesikhathi sesidlwe ingcanga, kodwa kuyintokozo enkulu uma sinicela nibe khona phakathi kwethu thina beindaba zebonani streaming. Siyabonga kakhulu baba umshumayeli uGcwensa ngesikhathi sakho siphe sona. Siyabonga kuyibonani streaming, sibonga bonke abazobukela lezi nkulumo ekade ikhulunywa ngaphakathi zokugubha iminyaka eyi115. Sithi khula buNazaretha. Uyizwele ke mbukeli ubaba ke umshumayeli uGcwensa obekade ekhuluma ke nathi esichazela ngokuba khona noma ngenqikithi yokuba khona
wethu la eDUT. Mina ke ngumntwana uNhlahleni wakwaZulu, ngibika ezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eDUT eThekwini. La eduze kwami nginobaba uMagayi, naye sizothatha leli thuba sithi ukudlana indlebe naye kafushane noma isikhathi sesambile, kodwa siyathanda ukuthi naye abeke nje izwe lilodwa. Baba uMagayi, kuyintokozo ukuba nawe la kuyibonani streaming. Mhlambe kafushane kusho ukuthini ukuhlangana kwentsha yebandla lamaNazaretha kulesi sikhungo saseDUT? Ngiyabonga kakhulu ithuba nobukhona bebonani lapha kwinasesa eDUT. Lo khulumayo kuthula bona kwacela ngusihlalo wenasesa National Chairperson. Inasesa ke njengoba ilapha inhlangano yama students angaphansi kwebandla lamaNazaretha inkosi uNyazi lweZulu. Silapha besobungaza usuku olukhulu kithi njengamaNazaretha, usuku la ngomhla ka-10 Mashi. So njengoba silapha ke sizojabula njengoba yasho inkosi yesithathu inyanga yezulu yathi uma kuyilo suku asohlangana sijabule sibungaze ukuthi ubuzelo ubuNazaretha. Besizokwenza lokho ke njengoba lapha sifezekisa izwi lenkosi yamaNazaretha inyanga yezulu. Siyabonga kakhulu baba Magayi, umsebenzi enwenzile okukhombisa ukuthi ngokusobala inkolo angeke isafa, izoqhubeka iye phambili manenza imisebenzi emkhulu kangaka nejatshulelwa umnikazi webandla uNkulunkulu uNyazi lweZulu. Siyabonga nje baba isikhathi sakho siphezulu emsakazweni kuyibonani streaming. Siyabonga kakhulu nayo la okwenzekayo kukufezekisa kwesiprofetho esakhulunywa inkosi yamaNazaretha ubaba mkhulu esethemba esevalelisa entanda. Wathi njengoba bengilapha bengisayobuza uNkulunkulu ukuthi njengoba esengibiza sengizohamba leli bandla emva kwami lizosala libe njani. Wathi ke uNkulunkulu ngiphendulile uthe leli bandla liyokhula njalo, aniseyuncipha liseyukuphela, liyokhula njalo ligcwale umhlaba. Wathi ayikho into eyokibe khona ibe yinhle ukudlula ubuNazaretha. Ngakho ke njengoba kunjena nje kufezekisa isiprofetho sakho baba mkhulu. Waphinde washo futhi mhla abafundisi bezinkolo bemfundisa iBhayibheli lesingisi ngoba wayengafundile, wathi nehlekisa ngami ngoba ngingafundile, kodwa nezami ingane ngiyoze ngizale nami ingane eziyobe zifundile. Wayesho thina ke njengoba silapha wayengasho ukuthi lezi ayozala okhalweni lakhe kuphela, kodwa njengoba singamaNazaretha sizingane zakhe kusheme, njengoba ayesho njalo namakhosi asekuphakameni. Ngeke ngisangena ke lapha isikhathi asisekho. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu baba Magayi. Siyabonga kakhulu ithuba esilithola kuyibonani mina. Uyena ke lo ke ubaba uMagayi kade sikhuluma naye ke beka kafushane mayelana nokuba khona kwentsha yamaNazaretha izogubha ke 115 years njoba bebekile naphambilini. Mina ke ngumntwana uNhlahleni wakwaZulu, ngibika ezindabeni zokusakaza kuyibonani streaming eThekwini.